Kulukudu ngangena. Ake ngiqale ngokubingelela. Umese ke ngikhuthaza umshikashika wethu lo esiwuphushayo ukuthi sikwazi ukufinyelela kuleli zinga labanye abaye bekhuluma indaba ezimnandi ngo-TikTok ukuthi mawunama-followers amaningi nakuwe kuyenzeka. Okay. Awungifollowe-ke mawukuthi akangifollowe mhlawumbe uyaqala ukubona le video akangifollowe. Awungifollowe ngizofollowa na. Kukhona sebengifollowile engingakabafollowi. UTikTok une-limit yokufollowa abantu. Abantu mawusubafollowile wabafollowa kakhulu engathi kungaba ney'nsukwana othi uyayilinda mase uyaqhubeka-ke uyabafollowa. Njengamanje ngikuleso simo-ke. Kusukela manje ngisalelo 2 hours ukuthi ngikwazi ukubafollowa labo bantu. Akekho-ke umuntu engezumfollowa. Ngizonifollowa nonke. Nawe ongakangifollowi mhlawumbe uyaqala ukubuka le video ngifollowe ngizofollowa ngiyabheja ngami. Bangafakaza abanye asebengifollowile. Ngiphinde futhi ngibe nesikhalazo kula bantu abenze ama-TikTok account abo aba-private. Ngifike ngikufollowe lapha. Uma ngikufollowa kuthiwa ngirequestile ukukufollowa. Sekuze kube wena ongifollowa back. Bayanginotifya ukuthi ususamukela isicelo sami sokukufollowa. Into engiye ngiyenze mawukuthi ungifollowile, ngifike ngikufollowe bese ngithatha ama-video akho ambalwa laphaya ngihambe ngifike ngiwa-like. Uma ukuthi-ke i-account yakho i-private angikwazi ukwenza lokho. Ngisuke ngakwazi ukubona lutho. Ngicela abantu-ke bewavule TikTok account wabo ukuze umuntu akwazi ukukufollowa aphinde alakhe ama-video akho. Ake sibheke-ke umkhankaso lo esibhekene nawo okuhambisa abantu bangaphandle. Indlela engibuka ngayo mina yile yokuthi umongameli njengoba ethuli engasho lutho ngalomkhankaso. Ulindele ukuthi uma-ke kwaqala kwathiwa abantu bangaphandle bayadudula ukuthi bahambe. Kukhona abantu abazokwenza izinto ezibheke eceleni njengokulutha into enjalo. Ileyo nto egadwe uRamaphosa. Uma-ke abantu benze njalo into ezokwenziwa uRamaphosa uzobopha uphakele umthakathi nongiswe. Lo wesithathu ngeke azambophe. Why ngeke ambophe lo wesithathu? Ingoba yena akasekho phambili. Usebekwe ngemva kwabo. Azowabopha kila abaphambili ababili. Lokho-ke azokwenza. Ayitshela ukuthi uzokwenza. Kukhona ukuthi kungenzeki. Kulele kuphakade umthakathi nongiswe. Before 30 kumele bachazele izwe ukuthi lingakwenza ukuthi lingakwenza ukuthi. Why ngisho njalo? Ingoba la kuzobe kukhona khona uphakela umthakathi nala kuzobe kukhona khona ungiswe. Bazokwazi ukucontrol isimo. Kodwa kukhona indawo eziningi ezikulelizwe abazobe bengekho kuzona. Abantu abazobe bezenzela ngesingabo. Abakucaciseke lokho ophakela umthakathi nongizwe ukuthi abantu abazobe benza okuseceleni okungahambisani nomgomo abawubekile bazobe bekwenza ngesingabo nothi bazobe bekwenza ngokomkhankaso. Umkhankaso unemigomo yawo. Lokho ngikushiswa yini? Ukuthi ngibuka le ndoda ethule ukuthi thuleleni icupheni. Ukuvimba lokho ngizwa benze leyo nto. Benophakela umthakathi. Ba-announce nje ukuthi owenza into ebheke eceleni uzobe ezenzela ngesingaye into ezobe ibhekene naye uzobe engenzi okomkhankaso ngoba okomkhankaso kunemigomo yakhe ukuthi kungenziwa ukuthi nokuthi. Lokho kuyophinda kusize nathi ngoba leyo nto ukuboshwa kangizwe noma ukuboshwa kwabaholi beMashi and Mashi kuzokwenza udungunyana olunzima kakhulu. Ngoba uma-ke baboshwa kuzonyakaza iSouth Africa yonke.
So izinto ey'funa ukuthi lezo sizame ukuthi siyivimbe noma bona benze isiqiniseko sokuthi bayayivimba zingakenzeki, ngoba kwayibona bayazi ukuthi kuyosuke uDungunyane mase kuthiwa bayaboshwa. Kanti kunendoda ezama ngawo wonke amandla ukuthi abantu bangaphandle bengahambi, ngoba njengoba ithuli nje yona iyazi ukuthi inokhiye ezowenza. So ngicela ukuthi-ke mina mhlawumbe abasondelene nabo labantu engikhuluma ngabo ngizwe nophakela umthakathi babaxwayise ngale nto engibaxwayisa ngayo ukuthi abayilungise, ngoba ekugcineni izophinda inikeze thina inkinga. Siyabona kwezinye iy'ndawo awukafiki lo mnqamulajuqu kodwa sebeqalile ukwenza izinto ey'bheke eceleni. Ngitsheleke ukuthi ngosuku lo mnqamulajuqu kuyobe kwenzakalani. Abayi-protect-ke ongizwe nophakela umthakathi baphinde ba-protect-e nathi njengezwe. Ekutheni babatshele abantu ukuthi ngaphela bengazenza into ey'bheke eceleni, ngoba phela uma kuboshwa bona kuzosuka uDungunyane ngeke lingasuki. Ngeke lungasuki mase kuthiwa bayaboshwa, ngoba umuntu ola eSouth Africa, umuntu ophila la eSouth Africa, umuntu owum-South African uyayibona inkinga ukuthi iphi. Akukwazi ukuthi abantu abaningi kangaka bangaphikisana bangavumelana ngento eyodwa mase kuqhamuka idlanzana nje labantu abawu-10 bezothi bazophikisa abantu abaningi kangaka. Abantu base-South Africa abaningi bathi abantu bangaphandle abahambi, mase kuzoqhamuka imbijana nje yona ithi izophikisa labo bantu, akukwazi kwenzeka. Lokho kuwukuphehla udlame ukuthi ungazophikisa abantu abaningi ezweni lentando yeningi. uRamaphosa mawukuthi ngempela uwumuntu ophethe eSouth Africa ngoba nakhu enenhloso enhle ngayo, ngabe kudala ekhulumile wabatshela abantu bangaphandle abahambe, ngoba likho izwe kumele alikhiphe, kumele akhiphe igama lokuthi bahambe abantu bangaphandle. Why ngithi kumele asho njalo? Emini abantu basuke besemsebenzini besebenza. I-March and March yenzakala phakathi ney'nsuku. Phakathi ney'nsuku abantu basuke besemsebenzini besebenza. Le nqwaba engaka esuke kwi-March and March isuke iqhamukaphi? Bayalova emsebenzini? Balova lithi baya kwi-March and March? Ayikho loo nto. Yonke leya nqwaba abantu abangasebenzi. uRamaphosa akuboni lokho ukuthi la bantu lento abakhala ngayo ikhona ngempela? Nibabonile abantu eGoli eThokoza ukuthi bangakanani? eThekwini nibabonile kaningi ukuthi bangakanani abantu? Phakathi neviki. That means abantu abangasebenzi lapha. uRamaphosa uma wabuka le mavidiyo kuringana ekhanda lakhe. Akaboni abantu abangasebenzi lapha abalwela lento ukuthi imisebenzi yabo ithathwe abantu bangaphandle. Kwabantu abasebenzayo abaholi iholo ekumele ngabe bayalihola ngenxa yabantu bangaphandle abamukela noma yini. Inkulumo endala ekade ekhulunywa leyo, ngoba kuyofanele ukuthi mase kudluliwe kulokho uma sekubuyelwa kule yamaholo no-petrol. Ngake ngayikhuluma le zinto engikhuluma ngayo, ngeke ngayikhuluma before. Uma kukhuphuka upetrol kukhuphuka yonke into, ngoba izinto la isuke yilandwa khona ziyiswa ey'tolo zilandwa ngopetrol. So njengoba yilandwa ngopetrol kusho ukuthi kufanele kukhuphuke lezi zinto ey'dayiswayo ukuze kukwazi ukukhaveka imali kapetrol. Angazi noma niyangizwa. So i-government yase-South Africa kumele ibeke umthetho wemisebenzi obhekiswe kubaqashi ukuthi once kwakhuphuka upetrol awakhuphuke namaholo abantu, ngoba abantu bagcina bengasa-afford ngenxa yokuthi kukhuphuka upetrol. Leyo upetrol bona bakhushukelwa yizo zonke izinto. So kusho ukuthi-ke manje abasa-afford ngoba imali abebekwazi ukuba nayo isingaphansi kwale, ngenxa yani yokukhuphuka kwezinto. Isikhathi singiphelele, ngizobuye ngiyenze ividiyo ngiyichaze kahle leyo kukhuphuka kwezinto. Okwamanje like lapho, ungifolowe, ngizokufolowa nami.